Lezi-ke izindaba z1KZNTV ifundelo samukeliso nqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili osukwini lanamhlanje. Esasogwini sesilindele izivakashi kanti Wezemfundo ukweleta osomabhizinisi. Umnyango wezokuvakasha kulesi sifundazwe uthi kusukulungela ukwamukela izivakashi endaweni yaSogwini obambeke njengenhloko yomnyango wezokuthuthukiswa komnotho kanye nezokuvakasha esifundazweni noDokotela Thandeka uthi-ke sinyukile isibalo sezivakashi eziqhamuka emazweni angaphandle ezihambela-ke lesi sifundazwe nokudlala-ke indima enkulu ekuthuthukiseni umnotho. uDokotela uthi namanje ziseyinselelo kezokuphepha kuleli kodwa-ke bazokwenza ngokusemandleni ukuvikela izivakashi. Obambe njengenhloko yomnyango wezokuthuthukiswa komnotho kanye nezokuvakasha esifundazweni uthi ziseyinselele zokuphepha kuleli kanti phakathi kwezindlela abazozisebenzisa uqinisekisa ezokuphepha ukwenza isiqiniseko sokuthi abakasidlodlo bakanise yonke indawo. Ukusho lokhu ngesikhathi kwethulwa isikhathi samaholide okuphela konyaka eMpenjathi ogunyaziwe seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Sisane challenge nyana kwezokuphepha kodwa ke udaba lolo esilungisayo siKwaZulu-Natal sisebenzisana nabezomthetho nabo bonke ababhekelene nokuthi ama-tourist ethu abe safe ukuthi ama-tourist ethu awabe safe whether a local noma awa international but senze show ukuthi baba safe. Sikwenza kanjani lokho ngokuthi sithole ukuthi kube ingalo yomthetho bebe baningi aba visible ukuze ama-tourist ethu mehamba nje mejeqeza azizwe ukuthi asafe. Iqhuba uthe ezokuvakasha zidlala indima enkulu ekuthuthukiseni umnotho wakulesi sifundazwe. Ama-international tourists anyuke kakhulu. I think this year alone we've received more than 300 international visitors, local visitors, and then ama-international tourists are 52,000. Ama-visitors they come here, they get accommodated here. I-accommodation nje alone iyi-business kumuntu nomuntu othile o-owner accommodation. I-transport nje ukusuka e-airport uya kwi-accommodation i-business lelo. Ama-entrepreneurs are local nama-businesses are local. They sell to our visitors, they accommodate them kunesimo sokuthi badayise ukudla, badayise impahla zokugqoka nakho konke ongasukucabanga. Entertainment industry iya-benefita futhi kwi-tourism. I-transport industry iya-benefit. I would say all industries literally benefit from i-tourism sector because it cover wonke umuntu. Esephetha ube segqugquzela umphakathi ukuthi uhambele izindawo zokuvakasha kulesifundazwe ukuze babone ukuthi isifundazwe sinothe kangakanani ngezindawo ezinhle. Encouraging ukuthi abantu baphume ngobuningi babo nosekhoneni ba-explore iKwaZulu-Natal nobuhle bayo. Ulwandle esinalo luhle kakhulu, lu-safe, kanti futhi nezintaba esinazo zinhle kakhulu, zi-safe. So we are encouraging abantu ukuthi kule festive abaphume beyo-explore iKwaZulu-Natal. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisempenjathi. Osomabhizinisi kabasebancane bakhala ngokungakhokhelwa ngumnyango wezemfundo KwaZulu-Natal nabathi-ke sekupheleke izinyanga belinde imali ngomsebenzi asebewenzile. Laba kabathi banqume ukuziyela mathupha emahhovisi alomnyango eMgungundlovu bezwakalisa-ke ilaka labo. Bathi-ke inzima impilo kanye nokusebenza njengoba bephoqeleke ukuba-ke basebenzise imali yabo yokugcina okanye-ke bayotsheleka. Osomabhizinisi abasebancane bathi sekuphele izinyanga umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal ungabakhokheli imali yabo ngomsebenzi asebewenzile. Laba bahambe bayoqhinqa ngaphandle kwamahhovisi alomnyango eMgungundlovu befuna izincazelo kwiziphathimandla. Into eyenzekile la kuno service provider abanye bethu abangakhokheliwe abanye from last contract eyaphela ngoSeptember last year this year abanye iphele kwasekuqalwa manje. But you must bega abanye bethu abakhokheliwe for 6 months, abanye o3, abanye o4, abanye o2 months. Iyona ke into esibone ukuthi department ngoba ayikwazi ukukhuluma nathi and ayikho i-communication between thina ukuthi banama challenges athini. But we are continuing doing the services and we providing the services. But yona ikhuluma nathi at the end asiwathola thina ama payments ethu. From the last 4 months to 3 months we are struggling to meet our demands because bona basifeyilisa ukuthi bangasiniki imali yethu. Kanti bathi lesenzo
siyabahlukumeza kakhulu. Isihlukumeza kakhulu indaba ukuthi singakhokhelwa ngoba konke esikwenzayo kudinga imali. Even equipment esisebenzisayo day to day ifuna imali. Ingxaki nje nokothenga ukuthi uzothenga ngani, uqhubeka kanjani usebenza, abasebenzi uzobakhokhela kanjani. NangoKhisimusi uyeza, wonke umuntu ufuna ukujabula. So uma ngabe njengoba imali isingenayo, abasebenzi bazokhokhelwa ngani, bazohlangana uKhisimusi. Yilezo ingxaki zethu njengoba sibona simila. Uthobela uthi sebegqigqe kakhulu kulomnyango. Siye district saba engage sabache sobabuza ukuthi kwenzakalani ngoba sibona kuhamba isikhathi kukhona abantu abakhokhela khona abangakhokhela. So masifika ku district yasitshela ukuthi no i-district yona ngakulayo side iwenzile umsebenzi wayo yonke into ku system i-cash up by-capturishile. So the only thing is ubus. So yilabo kufanele bancivaze ibhathini bese siyakhokhela. But abanye abantu bayakhokhelwa abanye abakhokhelwa thina bese ngakhokhela. But unutrition wona engicabanga ukuthi i-department mhlambe yayiprioritize kakhulu. Wona awuphelelwa inyanga ezithize. Every month when you are rana wona uyakhokhela. But thina esenza lama services eswenza njenganabo ama grass cutting nani abasikhokheli. Bona bathema be experience ama challenges, they never come to us and then negotiate with us to tell us what are the challenges they are facing, you know. Sayenda phaka sesizithola sekulesimo kutheke kuleli sonto saya khona savala ama offices sabacela ukuthi sicela bashiye baphume officeini until sizesithole ama right answers. Umnyango Wezemfundo KwaZulu-Natal uthintiwe ngalolu daba kepha awangaphendula kwimibuzo. Ezindabeni za1KZNTV ku-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Nakuba-ke zisabekwe phansi izikhali phakathi kwamazwe abambene ngehluthi Israel nePalestine njengoba-ke kusazwanya amasu okulamula lempi ephakathi kwalamazwe, kepha-ke kusekhona ukugxekwa ngezinqumo ezathathwa ngabanye babaholi bezwe bakuleli ngokuchema-ke isidana nezwe elilodwa phakathi-ke kwalamazwe. Lokhu-ke kuvele ngenkathi ithimba lezindaba libe nengxoxo nomholi we-ACDP KwaZulu-Natal uSipho Manqele nokuyilapho eveze khona ukuthi-ke bona njengeqembu lezenkolo kabahambisane-ke nokuthatha uhlangothi oluthile kuba lokho-ke kubhebhethekisa impi yephambili. Kulindele ukuthi kucace ngemuva kwezinsuku ezimbalwa kusukela namuhla ukuthi-ke ngabe iyaqhubeka yini impi phakathi kwezwe lasePalestine kanye no-Israel aselokhu bangena empini mhla ziyisi-7 kuMfumfu. Okumanje basabeke phansi izikhali njengoba abaholi bamazwe ahlukene basahlanganisa amakhanda okwenza izaba zokuqeda nyanga lempi. Kepha-ke noma kunjalo sekube kuningi ukuphawula kwabaholi bezombusazwe kanjalo nabahlaziyi bezepolitiki ngalempi. Muva nje umholi we-ACDP KwaZulu-Natal uSipho Manqele usedalelwe ukuthi-ke kuba yiphutha elikhulu ukuthi kube khona nabaholi bezombusazwe baseNingizimu Afrika abathatha uhlangothi lwelodwa kulamazwe. Angale ukuthi asithokozile ngendlela engezwe isikhulu sikahulumeni sibalula ngaso sithi sona supporta izwe elithile unconditional. Ngisho lelizwe support izwe elithile unconditional. Akukuhleke lokho ma kuphela abantu kukhona abantu abalimalayo. Inhliziyo zethu zikhona kwi-estate yethu kwa-Israeli. Asifisi ukuthi kufike lapho eyoba umlando khona singasakwazi ukubona njengoba isikwazi ukubona ithuna lenkosi, sikwazi ukubona intaba, sikwazi ukubona into eziningi esizibona lapha ya ezifakazela ukuthi inkolo yethu iliqiniso. Kodwa lokho akusho ukuthi singathi izwe lakwa-Israel alibulala abantu. Asisho lokho. Ngamazwi siyisupport Israel ngokwe-estate. Kodwa simsupport uhulumeni umese ebulala abantu. Asikusupport lokho. uManqele uthi-ke beyi-ACDP kakukhozwe abalesekayo phakathi kwalamazwe kunalokho umbona abanawo ukuthi-ke makulanyulwe lamazwe ngezingxoxo zibekwe phansi nomphelo izikhali. Uma ucabanga ukuqala kwalento kubulawe abantu besifazane bengenzi lutho belele besendlini. Kwabulawa izingane zanqunywa amakhanda ezincane. About 42 wengane zabulawa lapha zibulawa etalatini zingenze lutho izingane. U-Israel kwakungafanele naye-ke asisho akahlala u-Israel egoqe izandla yenebutuzwe njengentuma. Ngamanye amazwi ukufa ka-Israel nokufa kwePalestine asuke siseke. Njengamakholwa akekho umuntu ofanele ebulawe
Fanele ukuthi kungene ukuxoxisana makunenkinga, kuboniswane, bonke abantu bephile. Akungabikho Palestine efayo, angabikho Israel ofayo, abenze abantu into ezodala ukuthi ekugcineni sonke sithi singabantwana bakaNkulunkulu, noma ngabe singama-Israel noma singama-Palestine, singabantwana bakaNkulunkulu. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni ngeSerichards Bay. Asithi hulu kuqetolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele kembukeli bukela indaba ze1KZNTV nazi kokuyizona ehamba phambili. Esasogwini sesilindele izivakashi kanti kowezemfundo ukweleta osomabhizinisi. Kubeke injabulo yodwa kumphakathi wasembali e14 Mgungundlovu maphakathi ke nelikaMthaniya ngenkathi ke wamukela ngamatayitela emizi yawo osokaphela ke iminyaka eminingi behlala kuyo bengenawo. Lokhu ke kwenzeke ngesikhathi ungqongqoshe ezokuhlalisa kwabantu kwaZulu-Natal uSipho KK Nkosi ehambeleke le ndawo kuyomukelisa izakhamuzi ngamatayitela. Unkosi uphinde wanxusa kuba ke bengasidayisi izindlu zabo okanye ke baqashise ngazo. Uthi ke uhulumeni wakhela abantu izindlu ukuze ke kuzozuza izizukulwane ezizayo. Injabulo izakhamizi eMgungundlovu zithola amatayitela ezindlu zawo. Lokhu kwenzeke njengoba ungqongqoshe ezokuhlalisa kwabantu kwaZulu-Natal uSipho KK Nkosi ehambelele umphakathi wasembali e14. Ngisho likhulu ngicangoko amaboqala uthola umkhaso la eFrance wazohamba emhlabeni engawu club. So kusho ukuthi kusho kukhulu kumina. Kuba netayitela lomuzi kumina kubaleke kakhulu lokho ukwenzela ukuthi nezizukulwane ngoba sizele sineyengane. Nezukulwane nje zazi ukuthi indawo ekuhlezi kuyona kuhlezi kanjani yabona. Kungafani nokuthi uhlale nje ungabi nasiqiniseko sendawo ehleli kuyona ukuthi indawo yakho wena ubaba wekhaya noma. Unkosi uthi le ndawo inomlando futhi ziningi izindlu ezakhiwe kuyona. And kule ndawo ke inomlando. Uhulumeni ngabo early 2000 wahlonza iproject ukuthi afdile bonke abantu abahlala endaweni zemjondolo nazonke indawo nababengenazo indawo zokuhlala nababe displace udlame ukuthi bazokwakhelwa la ngale ikhathi lezi ezimbi. And then uhulumeni kwabe seyazakha izindlu engaphezulu ka2000 and lezo zindlu ke sifuna ukusho nje ukuthi kusashoda ezinye ngaphezulu kwamakhulu amathathu efike sakuthola lokho. Kuyimanje sisemkhankasweni wokuhlela ukuthi lemizi engazange yakhiwe izokwakhiwa kanjani. Siplana lokho ke njengomnyango wezokuhlalisa kwabantu. Unkosi uphinde waxwayisa labo abadayisa ngezindlu kanye nalabo abaqashisa ngazo. Sicela nje ukululeka kubantu bakithi ayikho right lento. Uthi uhulumeni kwakhele indlu busuyayidayisa ngoba uphuca ilungelo izizukulwane zakho eziyolandela. Uhulumeni usukakhele wena kanye nabantu abangaphansi kwakho. Okwesibili futhi okungekho futhi right ilokho ukuthi uhulumeni sekunikeze indlu ukhethe ukuthi ushiye lendlu yakho uqashise kuyona bese uyohlala emjondolo nezingane zakho. Inkinga nje bakhona uma ngabe indlu yakho yomjondolo isishile kusha yonke impahla yakho kade uyisebenza kusho ukuthi uyalahlekelwa. Kanti uthi likhona uhlelo lokulungisa izindlu ezindala. Izindlu ezayingakhuwanga kahle zangazinza kahle kune program yokuyilungisa okuthiwa i-rectification. And kwesinye isikhathi ke so siyibhidlize nje straight siyiqale kabusha njoba sikwenza emalokishini amaningi kwazona labo forum ababakhiwe ngezikhathi zobandlululo siyakwazi ukubabhidliza bese siyakwakha ekabusha lento esiyibiza ukuthiwa i-R293 program. Sikwenza ke lokho eindaweni zamandiya namakhaladi kanye nabantu bakithi emlazi nje sibhizi naleyo program sizoya kuwo wonke amalokishi. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube sembali e14 eMgungundlovu. Imbokodo ikhale ngobunzima obhekana nezisulu zokuhlukunyezwa ngokudedelwa emajele kabenzi bobubi. Owesifazane owanukubezwa ngokucansi umakhelwane bakhe
ulandise iziko lezindaba ngobuhlungu abhekana nabo. I lost a lot ngokuhlukumezeka kwami. I was actually a prisoner in my own home because abazali bami they were forced ukuthi bangiyekise umsebenzi ngenxa yama threats ayenziwa abantu abangidlwengulile ukuthi bafuna ukungibulala just ukucisha ubufakazi because I was the main witness because imini engangikwazi ukuba identifier. So babezama ukungibulala, kwamele ngiyeke umsebenzi, kwamele ngihlale ekhaya, ngigadwe basically mangiphuma ukuthi ngazi ukuthi ngikephi ngasikhatsini. So I basically felt like, why am I being punished for the pain that I went through? Why are they living their life freely out there? I-community ngiyakhumbula ingane igengebhola eyayidlala nabafowethu babephuma bayokhempa close to these places ekuthiwa ngathi ubonakalile la besebenzisana namaphoyisa baboshwa bonke basentenzwa back to into eshoma ukuthi bayaphuma singazi baphume kanjani, and they were back on the street. Namanje they are back on the street. Into engifisa ukuyibona yenzeka ukuthi imndeni, you get a lot of itori la imndeni izama ukuthi iwanyathele ama cases akanje ngoba mhlambe umuntu omndeni, umuntu omkhulu, umuntu onjani, umuntu osondlayo. Mina personally I would like ukuthi imndeni be supportive. If it means kuphela umshado, let it be, because usuke elimele beyond ukulimala umuntu odlule kuleso simo. Abesifazana abavela ezindaweni ezahlukene babe ingxenye yokwethula komkhankaso weinsuku ezili-16 wenhlangano yabesibuda esigodlweni sezindlovukazi, nalapho ke bethola ithuba lokubhodla ngokubahlukumezayo. Izinto esikhuluma ngazo ikona ukuthi sithi angingabulawa abantu besifazane, izingane azingahlukunyezwa. Nathi uqobo lethu nabantu besifazane singahlukumezani ngoba sina ukubukelana phansi nokuthi uma umuntu esifazane uqala into yakho uthi uzama ukusiza bona abantu ngoba siyakhana imiqondo ngokwenza lento, kodwa uthola ukuthi abanye bayenyathela. Yilo nto sizofundisana yona, sisazoqhubeka sizokwenza ama workshop sikwazi ukufundisana ukuthi kumele sisekelane. Enye izinto uyithola ukuthi singabantu besifazane sigcina sesihlukumezeka ngezomnotho. Uthola ukuthi uyahlala ku relationship ekuhlukumezayo, kodwa ngoba mangisuka kulo baba ngizoba yini. Mina kufike ngeindlela ezihlukene where I found a husband, yes wayehlukile, wayewasemakhaya ngangimthanda. Okubhlungu bamdubula, he was shot brutally, but in the end ngathola ukuthi umndeni because of what we created, and I had to run with the children. Ukwethula kwalomkhankaso kuze isikhathini lapho isifundazwe sesiphenduke izinda sobugebengu nokubulawa kwabantu sekuphenduke insakavukela. Umsunguli lenhlangano uthi ke bafuna ukubhunga ngokujulile ngeqhaza lezinkantolo kulokhu. Sifika ngesikhathi sekuthiwa ena siyayishintsha lento ukuthi kahle kahle umuntu obanjwe eqotsheni ngoba 90 engihluphayo ubanjwe eqotsheni bese zothi manje ubufakazi abukho. Nalaba abachazelayo laba abaphezulu bathi ufakazi abane ithini into ebanjwe oqotsheni. So those are the things that we need to discuss with the justice. Siyafisa ukuthi sihlale phansi napho. So justice siyayivala asivuli lento ngoba kade yavula 16 days of kade walontsha kunezizathu ukuthi ube khona 16 days of awareness. Now thina we saying let us leave lento yokuthi asihlukumezane. Kanti ke laba baphinde bathola nokweluleka ngemigudu yezomthetho. Iyayibe buhlungu kumuntu osemndenini mayibona sikhipha thina njengabantu abamelelene nomthetho ngeshwa ukucontrol ukwazi noma ukuthanda kwami mhlawumbe njengemanje ukucontrola zonke izinto ezilethwe phambi kwami. So sizonifundisa sikwazi ukuthi sinikeze nathi ulwazi njengendlovukazi ukuthi hayi asilihambeni sonke lo lihambo ekuthenini ni shona kumiphi imigomo. Singayizibika indaba ukuthi ukuhlukumeza ngokwemali khona nokubantu abangondlelwe izingane ngobantu besifazane usayizimo eziphinde zimcindezele umuntu besifazane. Indabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona mvubu eThekwini. Umnyango wezokuphepha emphakathini kanye nomasipala wesifunda umzinyathi bahambele ngendawo yasemsinga lapho ke bevule khona uhlaka lokubhekelela ukwebiwa kwemfuyo. Lokhu ke kwenzeke ukuba ke kuncipheke ukwebiwa kwemfuyo njengoba ke umzinyathi nenquthu kuhamba phambili ke ngokulahleka kwemfuyo. Umnyango obhekelela ukuphepha emphakathini uhambele indawo yasemsinga lapho bevule khona uhlaka olubhekelela ukwebiwa kwemfuyo emzinyathi. Sihlangene lapha namhlanje emzinyathi sizolontsha
into esibiza nge-stock theft forum. Lolu hlaka kuhlaka oluthinta into yokwebiwa kwemfuyo. Abantu basemzinyathi ke siyazi ukuthi indawo enendawo zamakhosi, indawo zasemakhaya, abantu bayezamela befuye inkomo zabo nezimbuzi nezimvu, kodwa futhi iqiniso lithi lemfuyo iyantshontshwa kakhulu. Ukhona imizamo ke yenziwayo uhulumeni usuku nosuku ukuzama ukuthi kuliswane nento ye-stock theft. Amaphoyisa khona yasebenza. Masibuka lezi inkalo zomzinyathi noZululand noMajuba, kukhona khona ukuncipha nasuthukela. Nakuba inkinga isalokhu ikhona kodwa kukhona ukuncipha. Baphinde badalule kuba umphakathi kufanele usebenzisane nomnyango wezokuphepha, kanti baphinde bagqamisa ukuthi lena inyanga yezokuphepha. Le nyanga esikuyona inyanga yezokuphepha ngokwe calendar yomnyango. Singena na kwi-festive season lapho khona kufanele kubonakala amaphoyisa nezinhlaka ezilisana nobugebengu ziningi emphakathini ukuze umphakathi yakithi iphephe. Sikhetheke le ndawo yasemsinga ukuthi size khona sizolontsha le yasemzinyathi esicabanga ukuthi lolu hlaka lizothi mangabe solunikwa amandla solulontshiwe lusebenze ukulwisana nayo nasisifo sokwebiwa kwemfuyo, lusebenzisana namakhosi nazo zonke izinhlaka. Ngibonile nje la ngifika ukuthi kukhona nabalimi la, kukhona inhlaka elisana nobugebengu, kukhona zonke izinhlaka zabalimi ngoba kukhona nabamhlophe nabakithi ama-Africans, kodwa bahlanganela nje ukuthi inkinga yona iyodwa khona. Kufanele ke kubanjiswane bonke abantu abakhona kulisana nobugebengu ngoba siyaqonda ukuthi ubugebengu ngeke kwanqotshwa amaphoyisa kuphela. Kanti usomlomo womkhandlu wesifunda umzinyathi uMtimande uveza ukuba nabo njengomasipala bayayithola imbiko yokulahleka kwemfuyo emzinyathi. Sinazo ke inhlangano lezi ezilwisana nobugebengu ngoba nathi siyayithola imbiko usuku nosuku ukuthi kunempahla yabantu ehambayo. So ke silana ukuba sihlangane sakhe amasu namacebo ukuthi singalwisana kanjani nokwebiwa kwemfuyo ngoba ngisho ezami seyithathwe kabili inkomo. Ukwebiwa kwemfuyo kuphezulu kakhulu njengamanje umzinyathi wonke kungamandla ngendlela eyisimanga. Nesikubukayo ukuthi isikhathi esiningi impahla esuka emsinga iwelela enquthu bese ukuthi esuka enquthu iwelela emsinga. Indlela esibuka kusetshenzwa ngayo kulabo abathatha imfuyo. Ngakho ke silawo ukuthi sizokwakha lawo masu nje ukuthi silwisana ngokuthathwa kwemfuyo. Sobeka dladla izindabeni ze1KZNTV ngisemsinga. Asiphinde siye etolo futhi sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi bekuyizona ebeyihamba phambili. Esasogwini sesilindele izivakashi kanti kowezemfundo ukweleta osomabhizinisi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe ke zivale irandi lu-18.84 emaqhathaniswa nedola laseMelika, lu-23.61 emaqhathaniswa nopondo waseBritain, lu-20.54 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona belu-$1,992.80 i-ounce, olungahluziwe wona u-$81.42 umphongolo. Ake sibheke kwezemidlalo. Iqembu losuthu olumabheshankona amaZulu FC ahleleka kuliphanyeka emgibeni isikhashana ijezi lobe ngumdlalo oqavile ubongentuli ongasekho. Untuli ke odlule emhlabeni emasontweni amathathu edlule emva kokuqina ke umdlavuza. Kujwayelekile ukuthi eMzansi amaqembu ahloniphe umdlalo ongasekho ngokuthi ke ijezi lakhe lingabe lisasetshenziswa. Orlando Pirates inqume ukuthi ke ungaphindi ugqoka unombolo 22 nonombolo 16 okuyizinombolo zika Leslie Manyathela no Clifford Moleko. Imamelodi Sundowns ke ilandele iKRC Gang yaseBelgium ngokuphanyeka ke emgibeni unombolo 16 kaAnele Nconca. Nokho ke emqhudelaneni yeCAF iyasetshenziswa ngenxa yomthetho walenhlangano ophoqa ukuthi amaqembu asebenzise izinombolo kusukela ku1 kuya ku30. Nasi ke isimo sezulu esingalindeleka.
Bukeleke siyaguqa bese kuphathelwe zona osukwini namhlanje. Mina nawe ke sesiyohlangana futhi masiphinde sihlangana nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.